2023 ngoFebruary umhla ka-16 kwangena i-call evela emaphoyiseni ethi amaphoyisa ikhona ingane yakho eseThekwini. Ngavuma ukuthi yes ikhona, bathi-ke phuthuma njengamanje. Kwawukuthi kulate kakhulu, angikwazi ukuphuthuma. Ngabuza emaphoyiseni ukuthi yindaba kwenze njani, wenzeni u-Andiswa, ngoba ngangicabanga ukuthi mhlambe uboshiwe, uyayibona leyo nto. Bathi hayi woza la njengamanje. Ngavele ngathuka kakhulu, ifoni ngayinika umfana wami u-Asanda. Ngathi Asanda, noma yini abazokutshela yona ngicela uvele ufonele ubaba wakho umtshele. Wenza njalo-ke umfana wami, uyangena ifamily, ubaba wakhe u-Andiswa nefamily yakhe. Kwathi kusenjalo kwangena nefamily yakithi la ngizalwa khona. Kwangicacela ukuthi khona into engahambi kahle lana, kodwa abasho ukuthi kwenzekeni. Hhayi-ke ba-driver-ke beza la eThekwini. Babuya, mabebuya bavele bathi nje hhayi iy'ndaba ziyiqiniso. Ngayibonela nje ukuthi-ke konakele kakhulu ngoba ngaleso sikhathi kwasekugcwele endlini. Ngicabanga ukuthi kwakwama-early hours of the morning. Kwasekugcwele nje iy'hlobo. I was so devastated. Angazanga ngaphelelwa amandla, ngangazi ukuthi ngenze njani. Ngokusho-ke kwabangani, ngoba u-Andiswa kahlali lapha ehome, wayefike eze kubangani bakhe. Abangani bakhe bathi babe kwi-floor ye-7, so beyihlalele nje. Then wayese ecela indawo yokuhamba, kwakhona omphelezelayo. Lo mphelezelayo ambone engasafiki, yabo, bese yolunguza. Mayilunguza akekho u-Andiswa, khona isicathulo sakhe. Hhayi kwayikona-ke ukuthi-ke kuphelela lapho, ngoba baba bakhe bamfica esakhona kwisini. Kukhona namaphoyisa, kukhona nama-paramedics, kuwukuthi ayikho into esazokwenziwa. Hhayi wayelimele kakhulu naye, eshayekile ekhanda. Ngambona-ke mina ngoLwesihlanu sizongcwaba ngoMgqibelo, ngomgeza. So wayelimele ekhanda, enembobo nje eyayisopha ngoLwesihlanu. Enye imbobo yayila ebhekhi nasesiswini, umlenze lo uphukile, elimele nje ama-bruises ayigcwele-ke umzimba wonke. So kwaba njalo. Abanikazi-ke be-building abakaze basho lutho kuze kube namhlanje. Abakaze bangifonele, akakaze nje kwenzeke lutho. I-footage amaphoyisa akwazi ukuyithola, ngangitshelwa u-investigating officer, but angakaze ngiyithola, angakaze ngiyibone. Kodwa-ke nami nganginayo into yokusaba ukubona lento, yabo. So imetha njengamanje ikummeli, isenkantolo. Iyahamba-ke ithatha isikhathi eside, ihamba imigudu eminingi. Kodwa nje ngibuhlungu kakhulu nomndeni wami ngoba asinazo impendulo. Akekho umuntu owenza ubulungiswa la. Kuphela u2 years manje. And iyangimangaza kakhulu lento yokuthi ingane yami yalimala u-2023, sekuzolimala iy'ngane futhi ku-same lift, okuchaza ukuthi ayikakazi ilungiswa. So abanandaba nomuntu, abanandaba nabantu. Ngiyafisa nami ukuthi ubulungiswa benzeke, sikhompensethwe. U-Andiswa washiya ingane na-3 years, so sengibheke le ngane mina njengamanje. Isimo nje sinjalo, angikho right. Nethemba elikhulu njengoba nje sibona ukuthi kunyakaza nje iTheku namaphethelo, yonke indawo, ey'nkundleni zokuxhumana sifunda lento. Ebuhlungu kangaka evelele umndeni wakaDlamini.
ngizothi nje lento ingithunukile kuvele kwavuka kumina kwangathi kusha. Ya kodwa ke ithemba likhona lokuthi mhlambe kukhona okuzokwenzeka.